Hayi sengiphakathi mina kaNodane edumile omadesti ngibadla umlenze omnengeza kaMpikwana. Sengiphakathi mina weboze lakho insizwe lathi ngaphahla phesha komhlathuze labona. Sengikhona mina wensazi kwaKwapini ezaKwapini kwafanele lose. Insizwa kama ngisho zithi inhlobo shane ethela ubusika nehlobo. Umehla acijela afana nakanina ushadisile. Uma insizwa zingisho zithi iduna la kaNodane elingena umcamelo elicamela ngeBhayibheli kuye kaNodane kuye kwanconcoza ekahliziyo. Sengiphakathi namhlanje ngimenywe insizwa lapha ibe ngicabanga ukuthi ngiyazi nami kanti angazi la ngiyazi insizwe lokuchophombanga sayo insizwa elena eGround Valley kwiLembe district umfokanyana insizwa nje le ngijwayele ngoba sibe sisebenza endaweni kodwa namhlanje ithe ayikingicele khona izinto esayifuna ukuyibuza kodwa ke ngithe ke ngihloniphe ngoba phela thina sikhuliswa ngenhlonipho singabantu benhlonipho siyahlonipha uma abantu abadala besicela ukuba sizothi nqampo sithekelisane sinceke kuyo le nyanga isikuyona okuyinyanga kaNtulukazi abathi uJulayi ke laba abanje bekhanyela sengikhona fokanyaka sengingangawe baba sibingelele mfowethu Dange sibonge ngiyabuza ungena lana ushaya izibongo zakho bona insizwa yasemakhaya lena ethi mayishaya izibongo zayo ubone ukuthi hayi impela ngisho isila emabhilidini kodwa akayikhohliwe emuva la isuka khona iqonda kahle umtsizwa usho ukuthi umuntu phaqha lo umuntu owazi isintu futhi ungivakashele kahle mfowethu Dange kuyinyanga yamadoda ngoba inyanga yamadoda le uJulayi uNtulikazi mfowethu Dange siye sizwe ke masikhuluma nabantu iyakhulukazi abantu manje bengaboni ngasolinye ubezwe bethi abanye hayi khona abantu besilisa ebese kuba khona amadoda okusho ukuthi ke ngokusho kwezazi noma ngokusho kwabantu abangafani nathi abazi abane information noma ulwazi olungale baye basho ukuthi khona umuntu wesilisa khona indoda kunomehluko phakathi kwezinto zombili ngingathanda ukuthi uchaze ngawakhe amazwi ukuthi yini indoda ngoba phela sazi ukuthi singamadoda sonke masiphila ebese bethi abanye cha kukhona umuntu wesilisa kukhona indoda yini indoda ihluke ngani umuntu wesilisa kumbuzo ocishe ubenzima nyana ngoba inkulumo mpikiswano ngalombuzo inkulu uma uthini mehluko phakathi kwendoda nomuntu wesilisa oqala ke sithi ubudoda bususelwa ebudodeni ukuthi umuntu wesilisa uhamba afike esigabeni sokubizwa ngendoda uma esegcinile zonke izinto ezigcinwa amadoda ngokwesikompilo kodwa futhi ubudoda engifuna ukukhuluma ngabo namhlanje mina akubona ubudoda bokuthi ke usigcine zonke izigaba zokuba indoda waganwa wacela unkosikazi ngenyongo ngikhuluma ngobudoda lobu obusho izenzo ezithile athi umuntu mayezenza ebese kuthiwa wenze ubudoda izenzo ezithile athi umuntu mayezenza ezinhle emphakathini ezinhle ekhaya ezinhle kubo ebese kuthiwa lo muntu uyindoda so ke manje ke lobo budoda ngifuna ukukhuluma ngabo ngoba mangizogxila kulobo budoda lobu bokuthi umuntu uma lesi sakhiwo ezalwe kanje lobo bulili lo umuntu okuthiwa ke umuntu wesilisa noma ahamba bese bayindoda ungashonilanga kusenanga kusasa kodwa sikhuluma ngobudoda ngoba ebese sibuthatha sike sibusa kubantu abangamadoda ubudoda sithatha ubudoda sibuse kubantu abangamadoda kodwa sambisa ubudoda ngoba ungaba indoda kodwa ungenabo ubudoda bezwa ingakho kwaZulu noma thina abanguni ngisho umfana omncane engenza into enhle enomqondo ekhomba ukuthi kusasa uyoba indoda kuthiwa kwenza ubudoda ngisho ngawo umuntu wesifazane uma yenza into enhle ethakaliselwayo enobuchopho nemukelekile ekhaya noma emphakathini
kuthiwa wabenza ubudoda ngoba ubudoda yenye into ubudoda kunjani kodwa lokho ukuthi uyindoda ingoba utholakale noma ngekona uqiniso ulimi ngoba ngikhuluma isiZulu utholakale ngesidoda wasoba kusona isidoda angaphuma umuntu wesilisa angaphuma umuntu wesifazane ingakho umuntu wesifazane amayenza kahle kuthiwa wenze ubudoda ngoba kuyena umuntu wesifazane uqobo kunesidoda but angifuni ukugxila kakhulu ngize ngifike esimeni sescience ukuthi phela kunama chromosomes X and Y chromosomes wonke umuntu unakho lokho ngisho uma umuntu wesilisa unayo X kodwa uyena umuntu wesilisa ngakho ke njoba sikule nyanga ke esithi inyanga yamadoda uNtulukazi uJulayi esithi inyanga yamadoda cishe kufanele usikhanyele ukuthi sifuna abantu ke laba ababizwa ngamadoda okungabantu besilisa bayenza izinto eziwubudoda sengichazela ukuthi ubudoda yini mfokanyaka angibisele kwena indaba mhlambe ngabe iziphi nje izinto mangase usikhele phezulu nje ezimbili ezintathu ezimbalwa nje unazi izinto ezikhombisa ubudoda ukuze siqhubekele phambili sesonke sisazi esikhathini sanamhlanje esingaqhelile esikhathini sakudala ngoba kunesikhathi sakudala esiwumgogodla esiwumongo wethu thina abantu wethu thina abantu bakantu ngoba kulontu untu ngokwethu umveli kuqala untu the spirit the force the energy esithwale thina sisuka kude njengesizwe sisuka eKemet sisuka upper Egypt sizinze Ethiopia thina banguni sahamba thina banguni abalasaze sayosinza eSudan esithi ngegama lakudala iNubia eSouth Sudan sehla ngesilulu lokuthiwa isilulu abanye babehla emhlaba ngokomhlaba in the land abanye behamba ngani na olwandle behamba lokuthiwa iboat isilulu iboat sehla saze safika la kodwa sazinza kakhulu eSouth Sudan ngaphomba sehle size sifike la safika lapha safika lapha singabangoni singabantwana bamngoni empeleni singabangoni kodwa ngizugcina ke kakhulu kwelapha ngoba asila khona ngalokho namhlanje kodwa umuntu ngokwesizulu sethu kunezinto efuneke size nazo njoba ngizibala sizongena nazo la kulesikhathi esesikhona empeleni nasikho isikhathi esifeni sibe khona ofuneke thina sisenze siba ama coconuts senze thina singabibona abantu abangabantu singababona abantu abanobuntu abanesintu ngakho ke sike saba nje kwenye inkundla okuyinkundla yamadoda okumsamo wamadoda esibe nawo ngesabathantambama uhlalo wethu kumfoka Duma uzomaziko usiboniso Duma enye insizwa esinayo kulenenye inkonzo wethu ebiyona ebisisherela umhlangano obumkhulu sikhona nabafundisi nabaholi abathile ngizamile ukuveza ukuthi ngeke sikwazi ukuthi senze izenzo zamadoda siphathe kahle abantu besifazana aba into enkulu kithi thina banguni aba into enkulu kumveli qala aba into enkulu kuNkulunkulu aba into enkulu kuJehova aba into enkulu kuSimakade aba into enkulu kuThixo ngeke sikwazi ukubaphatha kahle sibahloniphe uma thina singakazi ukuthi singobani funeke thina sazi kahle iidentity yethu once thina sazi identity yethu singobani sizoba nedetermination sizoba ne-self-actualization sizoba nalolo gqozi nalolo fukufuku that umfensile sizoba nokuyigatsha ngobuthina sibe ne-conviction siyigatshe ngobuthina uma sezazi ukuthi singoba ebese sikuvikela ukuthi singobani
Ephela ukwazi ukuvikela into ongayazi. Manje ngibona abantu bafuna abanye basebalwe bathi bavikela ukuthi bahamadoda, abanye bakhala bathi hayi uhulumeni uyakushutha wacindeza lamadoda upromote abantu besifazane. Yabona awayikwazi indoda ukukhala ngalokho, ukhala ngalokho nje awukwazi ukuthi ubani. Indoda nje mayisizazi ukuthi ubani, isiqonda kamhlophe ukuthi ubani, ngeke izimhlumeze umuntu wesifazane. Lesho liphinde ke. Yozona ngeke futhi umuntu wesifazane ahlubunyezwe umuntu othi uyindoda. Ngaba umuntu wesilisa lo. Yabona bonke labo abahlukumeza umuntu wesifazane. Na bonke labantu abagilela imigaba ayigilayo, ababulalayo, nabahlukumeza nezingane, abarape nezingane, abana nezingane no 3 months no 6 months no 6 years. Ungathi lo muntu lo inxa isimo esithini? Idimoni leli ofuneke njalo sambe silikhulekele elingene kini, elingangeniswa umuntu othile, elingena ngoba usathana ulisifa wani kwamandla ukuthi ezemhlabeni ezosidwisa. Singakhombani sodwa ukuthi lidimoni liletho ubani, letho ubani, asiqokani sizazi ukuthi singobani. Indoda ke umuntu ozaziyo ukuthi ubani, ekuzazini ukuthi ubani ebese yahlonipha, ahlonipha isithunzi sakhe, angabeki isandla umuntu wesifazane, amthande umuntu wesifazane, athandana naye nangathandani naye, umuntu nje wesifazane, ahloniphe futhi nomunye futhi umuntu wesilisa, owakubo ongena wakubo, omngane wakhe ongena umngane wakhe, asebenza naye nangasebenzi naye, umuntu nje ubuyisimo sikaNkulunkulu umuntu udinga ukuhlonishwa. Ba hayi washaya noDanga sibonga. Mhlambe uze siqhubeke bengingafisa ukuthi ngibuze la noDanga ukuthi ngabe iziphi inselelo ke manje amadoda abhekene nazo nje. Ziningi inselelo amadoda abhekene nazo ezikhona lapha emhlabeni siphila kuona. Enye yayo nje inselelo amadoda anayo, hayi onke amadoda, sikudwebele lokho. Hayi onke amadoda abantu besilisa noma yabhancuzela. Akhona amadoda lapha eNingizimu Afrika, akhona futhi amadoda ngempela, akhona amadoda afaka imncedo la. Akhona impela amadoda nje afaka imncedo impela, ongamadoda impela akhona. Amadoda afuna ukwakha imizi yoyise, afuna ukwakha imizi yokhokho babo, akhona amadoda njalo futhi maningi amancane, kodwa ngalabo gwa baye sebengcolisa igama la igama lamadoda. Labo ke sithi ba abantu banike besilisa. Kodwa esikhathini sanamhlanje sithi amadoda into esingawalolwa ngayo akazazi ukuthi awobani. Uma esezazile ukuthi awobani azobeka amadoda ke esehlonipha. Enkana amadoda eseyihlonipha, eseyakwazi ukuhlonipha omunye umuntu olandelayo, ongaba umuntu wesifazane, ongaba ingane, ongaba umuntu osekhulile, omkhulu, ogogo, ixhegu noma ikhehla, ngoba abantu labo kufanele njengesizwe sibavikele, abantu labo kufanele sibahloniphe, abesifazane, abasebancane, njalo njalo. Nanokuthi kufanele siwelele ngale, siyobuka ukuthi ayikhona inkinga esiyenzayo ukuthi ifocus yethu igcile kakhulu ekukhulisweni kwabantu besifazane, kodwa singagcile ekukhulisweni kwabantu besilisa. Singabiki inhlelo zokukhulisa izingane ngabafana ukuthi indoda ke into enje. Akuba nzima kakhulu ukuthi ke sithi singekho mhlawumbe inhlelo, uma zikhona zincane inhlelo zokukhulisa abafana basebancanenyana, ebese ukuthi ingane ikhule noyise ongabukhombisi nayo ubudoda. Ngoba ngeke usho indoda izofika emzini kayihlo ngo12 ebusuku, ngo9 ebusuku. Uyadiyazela uqhuba imbuzi. Zibona ingane hamba uqhuba imbuzi. Ingane zazi ukuthi kusho ukuthi kuba ubaba noma kuba indoda kusho ukuthi uqhuba imbuzi. Yabo kufanele uzihloniphe wena. Zibukela ukuthi uphakamisizwe ekhaya. Uhlukumeza uyahlukumeza, ushaya umama lo kufanele zimhloniphe. Angithi ulibhubesi nje lekhaya noma kwayena umama uma etshela izingane zakhe akakwazi naye ukuyidisciplina, uthi uyeza ubaba uyibhubisi. Zinselelo lezibhekene namadoda. Amadoda namhlanje abhekene nezinselelo ezinkulu zokuthi kuba sesingene kakhulu ezintweni zokuthi okwethu
ulihlazo okungelona ihlazo okwabezizwe lona kana nje ikhaya lapho liphele sesingakhuluma okuningi kodwa masizazi ukuthi singobani asibazazi ukuthi sivelaphi uma sazi sivelaphi socishe sichaze kangcono ukuthi sikuphi masingachaza kangcono ukuthi sikuphi ngacishe sazi kangcono ukuthi ke siyaphi nendawo hayi cha ngiyangikhanyela ngiyacaca mhlambe nakomunye umuntu olalele ngoba ngibona manje usushaya inyoni ezimbili ngatshelodwa ngoba bengizoba nombuzo obuza uthi ungathini emadodeni esikhathini samanje kodwa ngibona ngathi usukukhavile lokho waphinde waluleka futhi manje ukuthi indoda kumele iphathe kanjani indoda iziphi izinto ekumele izenze nezinto ekumele ingazenzi ukuze isithunzi sendoda nesobudoda sihlale sikhona ngicabanga ukuthi owanodange kuyobaluleka nangelinye ilanga ukuthi ulwazi onalo nendawo osuhambe kuzona ungayikhohlwa futhi uqhubeke njalo usiphe ulwazi usipuleke usiyale ngoba phela nezulu siyasho ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili ungaba mncane ngeminyaka kodwa ube phambili ngolwazi onalo lokho kuyasilekelela engaba mdala omunye umuntu kunawe ngeminyaka kodwa futhi kube kuningi akuncelayo ukuthola ulwazi oluzomphilisa akwazi naye ukuthi akhe umndeni wakhe nesizwe sakheke ngokunjalo ngicela ukubonga kakhulu ithuba esilitholile ingosi efana nalena futhi isayobuya ngoba phela njengoba kunyanga amadoda nakulenye ingosi eyolandela kuningi esiyokufunda siyabantu siyabonga kakhulu mfowethu Nodanga siyabonga baba siyabonga kakhulu sibe sibonana ngokuzayo sibonge kakhulu sibonge kumvela inqabe siyabonga baba